أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela lawo bantu labo abangakholwa kumaJuda namaRoma nabafundi beBhayibheli nalabo abenzela umdali izifaniso nabancedisi nabalingani. Allahu Akbar. Bayizithando zomlilo. Bayini? Bayizithando zomlilo. Bayongena bazophila kuphi esithandweni somlilo ngoba bayizithandazane zomlilo. Ulaika hum sharrul bariya. Abantu ababi umdala angajabulile ngabo. Wema Nazaretha, njengoba nithi nina nizobe ninoshembe ezulwini, amaKristu ayesihogweni, kusho nina nisho liphi izulu? Leli elidalo Allah noma likhona mhlambe elidalo ushembe? Leli elidalo Allah nisho lona? Lelathu Allah akekho umuntu oyovulelwa isango lalo ngaphandle kokuthi ekhonze yena yedwa. Nisho lelo zulu lelo nithi nizobe nilapho nina noshembe, amaKristu azobe sesihogweni. WeMaKristu, njengoba nithi nina nizobe ninoJesu ezulwini, amaNazaretha ayesihogweni noshembe wawo, nisho liphi lona izulu? Leli elidalo Allah, umdali weinsuku, umdali weinto zonke, noma likhona mhlambe elidalo uJesu noma elinye lalo nkulunkulu oziqu intathu noma likaJehova, nisho liphi kahle kahle? Ake nisichazele kahle. Njengoba nithi nje nina amaNazaretha ayesihogweni noshembe, nisho liphi izulu eniyakulo enizobe nikulo noJesu? Kuyoba mnandi sesiphelele sisonke ezulwini ngoba siyazi ukuthi sinesithembiso sethu ezulwini. uJesu uzosingenisa ngale endaweni lapho sophumula. Nisho liphi? Anisichazele kahle, nisho liphi izulu? Leli elidalo Allah noma akhona amanye amazulu, ngoba Allah uthi yena udala amazulu ayisikhombisa. Manje amaNazaretha asho liphi izulu laba bazobe benoshembe khona? AmaKristu asho liphi izulu lapha azobe noJesu khona? Angitholi kahle, ake ningichazele nje lapho. Le verse le engiqeda ukuyifunda ithi abantu abangakholwa abafana nani maKristu nani maNazaretha bayithandwa zomlilo bayesihogweni. Akusho mina, kusho umdali odale lamazulu ayisikhombisa. Wesiphatha iBhayibheli, mawufunda incwadi yabaseKorinto bokuqala isahluko u15 uqale kuverse 15 uyofika ku18, ithi amaKristu ayesihogweni. Kusho iBhayibheli amaKristu ayesihogweni, abaphilayo nabangasekho bayesihogweni, kusho iBhayibheli. Manje angazi, ake nisichazele kahle. Alisho kodwa ukuthi amaNazaretha ayesihogweni, kodwa lithi amaKristu ayesihogweni aphilayo nangasekho. Alisho ukuthi amaNazaretha ayesihogweni. Angisho ukuthi amaNazaretha waye esihogweni, ningangizwa kabi. iQuran ithi namaNazaretha ayesihogweni. Sengisho nje iBhayibheli lithi amaKristu ayesihogweni, kodwa iQuran ithi namaNazaretha ayesihogweni. Uyayibona? Manje ake nichaze nje kahle. Kodwa niyabona ukuthi ngempela le inkolo zenu lamasonto enu amahlaya ngempela. Manje ngiyayibuzela, niyabona ukuthi amahlaya ngempela? Ake ningithukeke lapha kuma comment noma ni comment nisho ukuthi nina amaNazaretha lezulu enebelikulo noshembe okuyilona liphi? Elidalo ubani? Nani maKristu leli nobe nikulo noJesu elidalo ubani? Ngoba umdali weinto zonke Allah uthi kwelakhe nina cha anivunyele ukungena, as long nife ngale ingqondo lezi nikuzwe manje nisakhonza abanye abantu ekhona ewumenzi wenu enidalile ningafuni ukumkhonza.
uthi yena cha amasango ezulu lakhe angeke azavulelwa abantu abafana nani. Ake nisichazele ke sizwe kahle. Ngiyabonga.